Le ndawo esophondolo lenyakatho KwaZulu-Natal ayiconsi phansi ezivakashini. Kanti-ke ngaphesheya kwayo isiqhingi esibizwa ngenkovukeni. Lesi siqhingi sikakwe ulwandle Indian Ocean kanye nalomfulakazi Kosi Bay. Lo mphakathi uyizwa ngendaba-ke intuthuko. Indawo yasenkovukeni ke indawo ethanda ukuba nzinyana kakhulu, mhlawumbe nje isigodi esihlukile kwezinye igodi, ngoba uma uya khona udlula emfuleni siwela ngeenyawo, kunzima nje ukuhamba. Imigwaqo ayibonwa kule ndawo. Izakhamuzi kumele zisebenzise izikejana ezindala ukuzama ukwelela ngaphesheya. Kanti-ke lo mfula uyikhaya lezimvubu. Hayi khona kubi kakhulu ngoba even namaplango yakhona kuyabheda, amasamba nje uyacophelela. Isikepe sometimes makudlula abavakashi ikakhulukazi once i-chain lela lingayihlisanga intambo yabaphansi, makunqamuka intambo kuyakhosta ukuthi ungene ugumule ungene phakathi. uPhilani Ngubane ungumshayeli wesikepe waqashwa uMnyango Wezemfundo KwaZulu-Natal ukuba awelise-ke izingane kanye nothisha. Kodwa-ke sekuphele izinyanga isikepe sakhe sifile. Izingane zesikole zasala ziwumtshingo ubethwa ubani. Isikepe sifile manje sisino 3 weeks sifile. So then iy'ngane ziyawela phansi ekseni noma ibuya ntambama ziyawela. Impilo yansuku zonke-ke le yezingane zasenkovukeni. Ukuze ziwelele ngaphesheya kumele zidonse isikepe ngentambo. Noma seziwelele ngaphesheya-ke kumele zihambe ibanga elide sezibheke emakhaya. Nomama abadala kumele balinde-ke elabi ithuba lokuyongena kulesi sikejana nokuyiyona yodwa-ke indlela yokuwelela ngaphesheya. Masiye etolo uhamba isikhathi eside emangozi, uzobuya noma nini. Uma ubuya nemithwalo eminingi kufanele ulalise endleleni. Izakhamuzi ezifana nobaba uTitus Mthembu zithi-ke inzima kakhulu impilo yize bevota. Thina singabantu esivotayo njalo ngaso sonke isikhathi phakathi kwale ndawo. Kodwa ini insiza zakahulumeni asizitholi. Since ngaqala ngiphila kule ndawo kwakuvele kuvotwa, kodwa awukho umehluko khona. Lo mphakathi-ke ufuna uguquko, wethemba ukuthi ivoti lawo lizowulamulela-ke usizini kanye nenhlupheko. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ulethelwa iNewsroom Africa, nginguNtando Mnyandu esiqhingini sasenkovukeni enyakatho KwaZulu-Natal.